awudlala mzulu dlala mzulu eshona mzulu eshona umzukulu eshona mzulu eshona umzukulu eshona. Makhelwane. Akusiza ngandlala. Akunanto ongangisiza ngayo, into encane nje ngifuna ukuyi-understand makhelwane. Yini lokho manje? Abafana abangena lapha makhelwane, kungena umfana unerasta. Omunye wena ulisindwa ngazi. Ungalingi unake indaba zami nje. Hlukana nami nje. Ngohamba ngazishufuna nje. Omunye usindwa ngamaketane, abanye bamnyama ju. Kanti lina ninjani? Vele kunento ephunga uyazi. Ama-South Africans hayi wena awukhona ngisho nokushintsha nesheti lakho nje ngohlula namhamba. Wena mamele yabona thina bakithi osisi bakithi maye ngaba ne-boyfriend uyabuza ubhuti ukuthi bhuti lo boyfriend i-right yini yabo. Lina lapha e-South Africa ungenisa umuntu ngo-6 kungena umuntu la kusasa kungena omunye futhi kungena omunye abobhuti bena bakwazi. Ngoba wena ungakhona ngisho nokushintsha isheti ugqoka amaphaca wabafazi nje uhlukane nami. Uyabona ke mina buyela lapho obuya khona. Buyela lapho Mfotshora mina Mfotshora mina ungazi kahle mina Mfotshora lesijayeza kahle lesijayeza mina Mfotshora manje awungazi kahle wena Mfotshora